Angithathele lithuba ke bazalwane ngibingelele egameni lika Kristu Jesu. Amen. Greetings, saints, in the wonderful name of Jesus once again. Mhlambe ke angiqale ngixolise ukuthi ngihlalise phansi abaningi bebethi sizothandaza abazalwane kodwa ngicela uqale ngisho lokhu nje. Apologies for advising you to be seated prior to us praying. Amen. Siyahlukana manje bazalwane. Sesiyemakhaya. We are about to depart. Nginesicelo esincane nje bamengamela ukuthi bengicela ke sidumiseni uNkulunkulu nje manje kuseni ke kuthandaze bazalwane. A small request, saints, to stand up and give the Lord the Umuntu okholelwa kakhulu reverence. endumisweni nasemthandazweni. I so much believe in praise and worship. Sengishawa ukuthi voice yami limele kade ngiloku ngisebenza. Amen. I'm just afraid that Ngizama my voice ukuprepare nje is, ukuthi ake siplug izinto zethu ke siye emthandazweni manje kuseni. but let's just prepare ourselves to go into prayer. Amen. Nama ngazi for ini kodwa nje kunalento ehleli ukuthi sesithomoyile senza konke ake simnikeze udumo nje. My heart is longing that we give the Lord Kube nephunga elimnandi praise and lendumiso worship. nje. Hallelujah. Amen. Nongakwazi ukuhlabelela uvela ungamnaki ngempela umakhelwane manje ke Even if you can't sibongoloze. sing, ignore the person sitting next to you. Let's just give the Lord Hallelujah. the required reverence. Babshelembe awukuze nje udumise inceka kaNkuluNkulu sonke ke ake siplage uyawulizwa iketela leli liplagiwe Let's take this opportunity. Ufaka lishintsha amagiya liqale praise lithi the Lord. Amen. kunaleyo nto nje kithi awukukhudumale nawe siyemthandazweni manje. There's this thing that I want us to get ourselves warmed up for praise and Nikhona worship. bazalwane Amen. khona into uNkulunkulu afuna ukuyenza mhlambe kusena ngazi There's kodwa something God, I believe, He wants to sikhuphukele do kuye this endumisweni. morning. Let's just singenzi nje lokwesiko lala ekhaya ukuthi hayi awuke ke sidlule kuloko esikujwayele. let's just Phuma kwi comfort zone yakho. move ourselves from familiarity and let's Ngiyangizwa just bazalwane la praise ngikhuluma the khona Lord ngithi this morning. Amen. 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 Ake siphakame ke sime ngenyawo babshelembe ngiyacela usilekelele mfowethu. Sebenzisa yona le yami ilungile. Jesus. Ake siphakame bazalwane sosho lo mhlabelelo wodwa nje sike silahleke masulwini simarinate sihlanganise noNkulunkulu. Hallelujah. Sike simtshela ukuthi uNkulunkulu ngubani sesehle entabeni. Hallelujah. Oh, yes, Jesus. Sike sihlakaze yonke indawo. Hallelujah. Uzwakala iphunga elimnandi emazulwini. Yes, Jesus. Sizophakamisa izandla zethu amadolo sikukhonza ezindebe sikudume alomusa webazalwane. Yes. Ngifuna ukuthi uyingenele endaweni engcwele ngcwele. Yes. Hallelujah. Akuyiyele uNkulunkulu namhlanje ekseni ubeka udaba lwakho. Ubeka indaba yakho uNkulunkulu. Umtshela uthi uNkulunkulu noma ngabe ke sekwenzakaleni manje ekseni. Nantu udaba lwami. Sizophakamisa izandla zethu amadolo sikukhonza ezindebe sikudume alomusa sizophakamisa amadolo ezindebe sikudume
Siyabonga Nkosi yethu engcwele. weThixo ekuseni Siyabonga Nkosi yethu thatha engcwele. udumo Oh, thakhala. dumo lakho Unethe khemasi. lebandla lakho Nkosi yethu. nomhlambi wakho Thank you, Lord. uzobonga ekuseni Thank you, Lord. sikubonile Thank you, Lord. uhamba nathi Thank you, Lord. Ebeneza Thank you, Jesus. Ebeneza ekuseni Thank you, Jesus. Ebeneza Thixo Thank you, Jesus. hathisi khamaitha Hallelujah. haleluya Hallelujah. Hallelujah. wesabela Hallelujah. wisu Hallelujah. Hallelujah. hathisi khamaitha Thank you, Jesus. weNkulunkulu Thank you, Lord. sitha sibonge ekuseni Mwele kakhulu. awu Ekseni sihlangana nengelosi. Siyalibabaza igama athi indawo lakho. yakho Thank you, Lord. ima nomkhonzo wakho Thank you, Jesus. khuluma ngathi uyaqala Thank you, Lord. weNkulunkulu sesifikile Praise and honor, Lord. etafuleni Ubani onjengawe. sizozwa indaba zakhe zinhle Hallelujah. khuluma ibandla lakho Jesus. linikeza imeseji Thank you, Jesus. ekuseni baba dumiseka dumiseka ekuseni weNkulunkulu sithi sikunikeza udumo ekuseni Thixo yamkela indumiso Hallelujah. indumiso yebandla lakho Jesus. webaba siyabonga Jesus. siyabonga uNkulunkulu wasezulwini Hallelujah. siyabonga dwala lethu Thank you, Jesus. take your glory Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Siyabonga baba, siyabonga. Siyabonga baba, siyabonga. Siyabonga baba, siyabonga. Siyabonga baba, siyabonga, siyabonga. Yes, Lord. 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 Hallelujah. Yes, Lord. Oh, Yes, Lord. mighty Jesus. Take glory, my Savior. Oh, hallelujah. Take glory, Jesus. Hallelujah. Take glory, King of Kings. Mighty Lord. We worship you this morning, oh God. Thank you, Lord Jesus. Lord, we worship you, King of Kings. Jesus. We bow before your throne, Almighty God. We humble ourselves unto you, oh God. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Silinde wena kuseni. Reka papa papa soli hata. Ete maika si ata. Depaila kosi atamanta. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Baba umfundisi uThusi ngicela uze futhi baba. Cela sithandazeni bazalwana ake sithandaze vula umlomo wakho say something. Yes, Lord. Yes, Baba Lord. wethu ongcwele. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, uNkulunkulu Lord. omdala owayekhona Yes, Lord. umhlaba ungakasekelwa Yes, Lord. zonke Yes, Lord. izinto zisekelwe ngenxa yezwi My lakho God, my God. sishiye konke lokho ebesikuthanda mesingakwenza sagijimela entabeni yakho ukuzolalela izwi lakho kusekuseni baba usuku lokugcina lomhlangano Thank you, Lord. uNkulunkulu ongcwele siyathandaza manje umlilo wasezulwini uNkulunkulu ophila phakade mawehlele phezulu kwebandla lakho ngamandla omlilo baba qalekisa imimoya usathane ayimisileyo Thank you, Jesus. chitha imibuso amadimoni ayimisileyo Thank you, Jesus. chitha imibuso ngegama likaJesu waseNazaretha ngegama likaJesu eliphilayo neliphakeme
liyalalelwa Thank you, liyakhothanyelwa igama lakho ilone lingumbhoshongo namandla obalekela khona babuya londeka siyabonga ekuseni Nkosi nansi inceke yakho nkulunkulu wethu namandla isikhona nkulunkulu ophila phakade yengamele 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 Oh, yes, Lord. yengamele Jesus. yengamele My Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Jesus. eswilakheliphilayo bakahlala olimi lwakhe babathatha ulimi lwakhe ulwenzo lwakho thatha indebe zakhe uzenze zakhe thatha ivoice yakhe uyenze yakho thatha izwi lakhe ozokhuluma ngalo ulenze lakho imimoya ikhothame amadimoni akhothame egameni eligotshiwe lalelani madimoni aninayo indawo egameni likaJesu waseNazaretha nachithwa ezulwini umbuso wenu awukho endaweni yabangcwele baba siyathandaza ekuseni siyathandaza ekuseni siyathandaza ekuseni siyathandaza ekuseni siyathandaza ekuseni siyathandaza ekuseni ongenzeka ebantwini kuwena kuyenzeka baba kuyenzeka kuwe egameni likaJesu intambiso yakho ngiyikhulekela egameni likaJesu. Thank you, Jesus.